Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo engifakayo. Kule video ke manje ke bafethu ke ngilethele ke i-list yabadlali ke be-Orlando Pirates esingalindela ukuthi ke noma inini before iwindi ke lama transfers kube ukuthi ke Orlando Pirates isibakhiphile kuyona ke iclub. So bafethu ke umdlalo oqala uMonapoling Saling bafethu ke angizukuchaza okuningi ngaye. Ngicabanga ukuthi ke sonke siyayazi isituation yakhe kwi-Orlando Pirates, isimpakise nje ukuthi angadlali from December last year until now. Siyambona kwamanye ama-training, kwamanye siphinde singamboni. So uMonapoling Saling ngicabanga ukuthi i-Orlando Pirates i-contract yakhe izoyi-terminate since asayina ke i-contract yokuthi ke engaze aphelelwe ke iyona ngo-2027. Kodwa ke ngenxa ye-situation yakhe ngicabanga ukuthi ke i-Orlando Pirates izomdedela okanye ke izoyi-terminate i-contract yakhe. Omunye umdlali u-Azola Chobeni ke ubuye kuyona ke le season esikuyona ebuya kwi-loan from i-JDR Stars. Uma starting 11 kwi-Orlando Pirates asikaze simbone, kodwa ke simbonile engena as i-substitute nakhona kabili nje kuphela since abuya kwi-JDR Stars. Omunye ke umdlali ke uZakhele Lepasa ke bafethu isaqala ke isizini ka-2023-2024 weza kahle kakhulu, wadedela amagoli, kwabuye kwathi gozololo until aze ke abanjwe i-injury. So njengamanje ke uyatraina ubuyile, kodwa ke asimboni kuma starting lineup ye-Orlando Pirates. Kanjalo ke nakwi-squad esuke siyodlala asimboni uZakhele Lepasa. So ngibone ngathi ke i-Orlando Pirates sekufike esikhathini ke sokuthi ke imdedele uZakhele Lepasa. Omunye umdlali ke wesine wesi-4 uGoodman Mosele. Na uGoodman Mosele ungomunye kwabadlali ababuyiswa ukuthi ke ama-loan spell abo bese bephelile, bekade bolekiswe ke kwi-Chippa United, kodwa ke sambona ke ebuya ke naye ekuqaleni kwale season. Kodwa ke nje i-game time akayitholi ngenxa yani ngenxa yokuthi ke vele i-competition iningi kwi-Orlando Pirates, especially kuma midfielders. So i-Orlando Pirates ngicabanga ukuthi ke naye sekufike esikhathini ke sokuthi imdedele ayojoyina ke noma yiliphi iqembu lapho ke azofike ejoyine khona permanent. Omunye ke umdlali bafethu ke uThabiso Lebitso ke bafethu ke usekhulile, iminyaka isihambile, umdlali ke impela oyimelayo iposition yakhe, kodwa ngenxa yama-injury ngibona ngathi i-Orlando Pirates ngeke isayimela indaba yakhe and leminyaka isihambile. Namanje ungamfaka uThabiso Lebitso still uzolimala ngenxa yani injury yakhe useyi-scraper nje. So i-Orlando Pirates izomdedela ngendlela ke engibuka ngayo. Umunye umdlali ke uNdaba Kayithethwa Ndlondlo ke naye ngenxa yokuthi ke i-game time akayitholi kwi-Orlando Pirates asimboni kakhulukazi ke kuma starting lineup, but siyambona nje kuleyo mdlalo embalwa engena as i-substitute. So ngicabanga ukuthi ke i-Orlando Pirates naye ke izomdedela ngokuphela kwayo ke le season. Ngengezwa ke futhi ke naye ukuthi ke mhlambe mangathiwa i-Orlando Pirates iyamrelease iqembu la ayikade ke esuka khona i-Orlando Pirates ke imthathe khona kwi-Marumo Gallants, ngathi izomsayina naye ke makwenzeka i-Orlando Pirates ke imdedela. I-competition eningi kakhulu kuyona ke i-position yaseswini yama midfielders kwi-Orlando Pirates. So nayo ke izomdedela uNdaba Kayithethwa Ndlondlo. Umunye umdlali ke ngicabanga ukuthi ke laba ke bafethu ke sebehambile, Innocent Mayela kanjalo ke no-Miguel Team. Ngicabanga ukuthi ke labo ke sekucacile Orlando Pirates sekwenze kwa officially ukuthi ke abaseyona ke ingxenye
embu. Ngeke ngezwa-ke kuthiwa-ke uMiguel Team ufunwa yiSekhukhune United, kanti-ke neMarumo Gallants nayo-ke imisele ukuthi-ke imsayine back since i-Orlando Pirates yayikade-ke imthathe kuyona-ke Marumo Gallants. Bese kuthi-ke u-Innocent Mayela ngizwe ngathi-ke unayo-ke iposition abekelwe yona kuyona-ke i-Orlando Pirates. Hhayi-ke bafethu-ke iyona list le yabadlali kwi-Orlando Pirates abasengcupheni ukuthi-ke sibone-ke i-Orlando Pirates ibadedela njengoba-ke kuphela yona-ke le season. Bakhona-ke abadlali-ke abazohamba kwezimnyama, singabala-ke uRelebohile Mofokeng ufunwa amaqembu amaningi-ke bafethu aphesheya. Naye-ke futhi kungomunye kwabadlali uJose Riveiro ababhekile if esethathe-ke iy'ntambo kuyona-ke i-Al Ahly. Kanjalo-ke neqembu lalaphaya France engike ngabika ngalo kwenye ividiyo ekuthiwa-ke i-Stade Reims liyamfuna uRelebohile Mofokeng. Phambilini sike sezwa kuthiwa-ke ufunwa i-Barcelona, of which lokho kwagcina kungenzekalanga, kodwa akhona amanye amaqembu amfunayo uRelebohile Mofokeng. So naye-ke singakulindela ukuthi-ke i-Orlando Pirates inganqabi naye ingahlali endleleni yakhe. Omunye umdlali-ke bafowethu engizokhuluma ngaye-ke umbekezeli Mbokazi. Umbekezeli Mbokazi kuke kwabikwa ukuthi-ke uJose Riveiro uyena impela-ke amfuna uthuli ekuwona-ke ubackline laphana-ke azobhalansisa ngawo kwi-Al Ahly, kodwa-ke engikuzwile ukuthi-ke Ivan Khoza akasipetuli sinogwava, kuthiwa-ke i-price tag aseyibekile u-50 million. Engicabanga ukuthi-ke i-Al Ahly izothi-ke ukushenxa, and ngeke ngezwa ukuthi-ke i-Al Ahly ngathi-ke khona-ke i-defender esilitholile ekuthenini livale-ke leya gap ebebefuna ukuthi-ke i-TLB izobhalansisa kuyona. So bafethu-ke kuningi okuzokwenzeka kwi-Orlando Pirates. Baningi abadlali abasengcupheni kwi-Orlando Pirates beside laba engibabalile. Bafethu, make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel, uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo engiyifakayo. Kwamanje-ke ivideo yethu-ke asibambe la, nisale kahle.